Okay. Ngiphume endabeni. Utheni kanti? No, ngicela ukumbonisa. Mama uzozikhuluma. Hey, yabaleka lokho. Oza la wena. Hey, oza phela. Now right, oza. Now right. Ubona ubaba. Hey, siyaxolisa sifuna. Hatonqwena wena. Hleza mama. Ubaleka. Akibaleki, kibaleka. Uzosithunuka, ngithe uzosithunuka. Lobona uthathwa engwaphe ephuluwayo. Wena ufuna amahata kudala sikufuna. Dala sikufuna wena sambeni. Uthabang umuntu ongishayayo njalo bhuti. Ngathi makaphuzile uphuzela mina. Khona manje ngilimele kabuhlungu bhuti ngoba manje ngiphuma nasesibhedlela. Njengoba ngikanje na 3 days ngibuyile esibhedlela. Uthabang ngivulile icase, uthabang amaphoyisa amawaya ayomfuna lahla la khona abamtholi. Uthabang ubalekile ukuthi ngathi ukuphi angazi. Sibona. Kunentwana naye. Asibuze le ntwana le. Sure boy. Grand yaje. Simnandi nathi. Ngiyaphila ke siyaxolisa manje mfowethu. Ubona sesivela namakhamera nje kanje. Yeah. Sisabhizi lana mfethu siJozi Bioscope Lovers Mr Jones ngoba sibona necrew nje. Sawona futhi. Yeah. Mfana ngithi sifunana uthe ubani konje? Uthabang. Thabang. Angimazi loyo angimazi indaba yaloyo nje angiyazi. Dala samgcina kushona ubaba nje kwaloyo. Kwenze njani yini? Kwenze njani? Uyamazi yena kodwa. Samgcina kushona ubaba samazi nje. Weza naye wena la sisi. Usisi yena uyamazi qala. Manje sisi la uzwenzani uzendaweni wena ongayazi? Uthabang ngoba ngizwile ukuthi Uthabang angazi unobhudi ngapha ubhudi wakhe unomshana. Kwenze njani? Ngifuna Uthabang ufuna amaphoyisa. Umfazi kaThabang ubumazi kodwa wena. Uyamazi umuntu. Angihlanga nje nendaba zakhe bese ngaxoxi futhi angisumuntu nje wento ezinjalo. Angixoxi futhi naye nje umthaba. Mhlambe kasika ive lo mbuzo. Bamfowethu sithi kuwena or awusiva sithi sifuna Uthabang. Uthi ngithi Uthabang angimazi akahlali la ekhaya wamgcina phi wena Uthabang sisi? Ngagcina lelanga ngishaya ngalo ngiyolala esifuna lapho nanishana khona ke nihlukane nami. Yabona ngoba mina ngishelela mfana ngithi azovusela umuzi kababa ningitshela into engitshelayo. Uzawusemncane wena mfana ukuthi manje usunikile. Phela ngimncane. Mr Jones awuhamba. Amani makhothi manje ngiyantshela ukuthi angimazi. Angimazi nake ngimkhiphe engekho ngenze njani? Unyanisile ngalokho. Nginyanisile bhuti. Mr Jones uthi ngiyemkhuphe lona. Hayibo Nkosi yami kodwa ehlolelo Nkosi yami senzobanjwa kanjena. Umalume bhuti wakho ahamba shaya bonke abafazi la. Uyangibona ukuthi abafazi angiyazi kwamina nginayo umfazi. Intwana yami Angikho right. Uyazibona ukuthi uyintwana nje ngathi grand kanjani. Ya manje lami ngiyakuzwa manje nizongifuna umuntu engingamazi. Why now ufuna ukuphazamisa izinto? Manje khuluma ngicela ningiyekele ngephisi tu. Awukhalela ukudla intwana. Manje kudle ini ngithi mina ngicela ningiyekele. Uzokudana. Sisiwami xoxa naye ke mhlawumbe. Sisiwami ngishanga empama ngishayelana. Awushayo wena umfana omncane kanje. Ngibambe nengikwazi ukungibamba. Angithi Ambani uxoxe. Niyaxoxa. Angithi mhlawumbe niyomtshela ukuthi umgcine nini? Amazi nanitsholela nawo. Okay, angithi umgcine kudala. Yebo, umgcine kudala. Hawu. Wait. Lana kuna kukhiwe la. Akaphuma Uthabang. Kanti inobuphi? No hayi, niyeke nasisi wami sithi mgaye nje imizuzu nyana emincane. Ngicela singalinda lana wena sisi wami. Silinde ungaza silinde simlinde la uzoyimela la Uthabang kumele ahambe ayolala baliwe makahambe la no wena sisi wami because iyanginyanyisa lento yokuqala lo mfana lo uyamazi lo muntu yakubona nje the way yabona the way ukhetha ngakhona ukuthi khona into okuyifihlayo yabo and manje hayi kuzosixelela nje makakhipha Uthabang ayolala baliwe ngilimele kusho angeke kugcine ngami bakhona abanye abasazolandela abalimale ucabanga ngoba wena ungasamfuni kanje lo mfazi ozojola naye futhi naye uzoqhubeka yenze lento leyo into engishoyo leyo ukuthi kumele ahambe ayofunda isifundo sakhe ahlangane nintanga zakhe phakathi angisamfuna ngifuna nokumbona yabona la ngizombona khona uzosinda ngokuthi ngilimele no hayi ukuthi Mr Jones uthi khona la usho so hayi ngilimele no guys sizolinda ke sathi Mr Jones ethi kuxoxa no mfana lapho ngilibele nokumbuza igama ngoba akasinikezi nexesha lokuthi sithethe naye bathi
uNtando uke walisho nje igama lakhe Ntando uNtando. Ntando Samuel lapho. Oh okay. Hayi uNtando Shemu kusifuna ukuthi kube intando yakho ukuthi esixelele kaloko ukuthi lento esifuna ukuyiva ngoba thina sifunela nje uThabang ukuthi uThabang simncedise ubhuti ngoba ngathi usawunda ngathi unenkinga usisi wesichazela ngakhona ukuthi lo muntu uyayiphuza nje utshwala 24/7 makaphuzile unama enga mhlawumbe ubhuti khona kwaphazamiseka khona ekhuleni kwakhe udinga counseling into ezikanjalo kodwa ke kumele ezobhadale na intando oza lanto oza la man sesitela ngithi ngizomkhipha ngibonisa wena ima phela yini kanti manje wena man khulumani wayibe wenza lento man angizofela ukuthi abantu ngicela ukumkhipha wayibe umfihlo intana yami wena wayiwenza into ezibenzile mama uzosithunula okay utheni kanti no ngicela ukumbonisa mama uzosithunula hey yabaleka lokho ozala wena now right now right ubona ubaba siyaxolisa sifuna yabo uthi usifake enkingeni enhle kunokinga likhemera kanti kinga enhle kinga kanti ukhulumani ubalekene ukhulumani wayusifihla Islaza mang ubalekane akibaleki uzosithunuka ngithe uzosithunuka ubona uthathwa engwaphe ephuluwayo uyamshaya hayi kumshaya uthi uthi uzotsweyini ephuluwayo bamshayila ke kibhaka ushaye bani ushaye ke boyfriend ayi Hayiwena Ntsakwana kefi boyfriend ophilanana boyfriend awu man boyfriend awu ushapile ukhulumani uyaphuza wena ukhulumani ya ngiyaphuza kabuhlungu uphuzile angabuthela uyabuthela angabuthela namanje ngibuthelile uyubuthelile namanje ngibuthelile ufuna ukushaya umfazi ngitla never kumshape uthi utlamshaya hayi aqhubeka bafethe kumarking kanti ke libodcast sayi ngwana ya no sifuna wena manje wayubalekile ucabanga ukwenza njani manje enhle kwathi bathi hayi bafetha le minganyana enhle kumanga ucabanga mina nguLovers nguMr Jones uBlack Fina icrew yethu leyo ufuna ukwazi bani umuntu yini uyamkhalela nengathi ungambamba ngezandla wathi baking wanhlanza hey bahlala lapho walibona utholakalizwa ngonathi rally no lino bafethe le libodcast obona mampethu Mr Jones ayikho into esikhuluma nayo sambe naye wena ufuna ngamahata kudala sikufuna wena sambe mntwana yami kuyabaleka lokho otsela yabo otsela faka ukhuluma lo endlini ngifaka ngemotweni wena imoto otsela wena otsela mfaka emotweni ayipheli yim kubisila ngilambile ngizokwenza njani uyakubhatala ngilambile ngiyamshaya vele makuzinto kanje kumele ngenze uyafuna uyageleza ayisebona bengasiyeka isigela mina bese singidlulile ngashonelwa uthisha ngabona ukuthi ngcono vele ngishiye phansi washonela uthisha manje thina baningi othisha baningi kwa grade 2 yiko ngibona izinto vele ngashiya lapho hayi thisha ushonile mamela la sizokuthina singakulungisa ube right uyeke ukufihla igebengu la ngoba lokufihla igebengu kurong zingabe yimi wayifihla igebengu la kwakho Thema lami impili uphila ngani wena empilweni njengamanje ngikwasha imoto ngishaya ikhawashi shaya netheki washinyana mara yakho leyo khawashi usebenzela umuntu ngiyancenga nakhona ngiwasha imoto zale habo nalabo nje uyabona manje ufuna sikwenzele ini wena ufuna sikwenzele ini ube nempilo right hayi ukuthi mina thema yazi ngajabula mangingathola abo license nyane yabona mibo scooter ngihambise bo Uber Eats yabo ngizame nami ukuthi ngigweme into ekanje ngoba yabona namhlanje cishe ngathola ezinye izinto kahle ngajabula thema ngajabula ufunda ukukhuluma iqiniso kuphela ngoba isencane lentwana uyaphema yima sisi yima man uyaphema thema lami akupema
sometimes awufuni sikuncede sambe nawe njengamanje sikutholele uncedo mfana kithi kunobani la ekhaya uhlala nobani hayi solo kwamba ubaba ngifake nje labo bangaphandle yibo abahlala la ekhaya baqashile baqashile banazi izinto kodwa sibacheck siyeza kuloko Mr John no siyeza kuleyo case yeke sizobuya sizodila nayo okwamanje sicela ukutshela oyiwani ukuthi esalegadile sifuna ukukutholela uncedo ntwana yami uthola ubo Mariep yangithola sizokwazi phela ngeke sikwenzisa ilicense yescooter usabhema ama truck uBlacksina akabeke lo muntu emotweni emeke sure ukuthi akaphumi asa inkinga zikathabanga sekungaze kwenzeka into engaka sincede wena sambe nayo mfana Umfihlelani mama ubhuti zami ukukusiza so wena just asizakala by next month ubuyile uhlala la uzoba so right asahambe samsokupakisha asahambe uzokupakisha uthi Mr Jones ngincede ithi ngivala ishow ke eyinye vele ile uzobe uzincedisa na ukuthi uqoke ube right yonke into oyifunayo sikuthengela ama snacks le area ne mara sema and sokubekela yona ukuthi uzokwazi ukuthi mawuphuma uqala ibusiness beside iscooter kube khona ibusiness engenayo ube nekhawashi yakho eranwa ezinye indwana uyabo wena ube yiboss uhamba uqoqisa yo intwana ebukeka ingathina ifuture nje nangilonga uthabanga usafuna ukushaya umfazi futhi njengamanje loya nje kumele sifike simbophise sithathe isikhiye nje sisilahlelele mangabe unenkinga wena mbukela lapha emakhaya ngiyacela ukuthi ungalibali ukuthi sibhalele josepescop.co.za ungalibali nokuthi sifollow inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha ku TikTok ku Facebook yonke indawo @josepescop mbukelo wami engikuthandayo ngiyacela ukuthi ungalibali ukuthi ucofa usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi kufinyelela nakwabanye abantu abadinga usizo la ku Josepescop. I love you guys and I will see you on the next episode. Tata.